Hey baba, hlala phasi man. Baba ke kanti ngisolisisa i-remand road. No, ncancabe bani kuphunyurhelwe. Yeah, ncancabe yezo ngiphunyurhelwe. Mara ngenzani yo? Ini squad? Oh, basho ngiyamphaphela. Alright kulungile yezo. Yeah, kulungile. Man squad man iphuma kimi. Angimsabi mina ngisabi umuntu squad. Nedinga nje mana angikaseli Red Bull yankere. Yeah, bengizomkhombisa ikhwapha lembuzi mina ngisabi uyambiza umbizelana. Wena mara kanti squad wayo nje mara ke songitshela. Ukomo nje. No, yazi jama ngikhamba. Madoda manazi ngithenga inkukhu mani ngayizolo yabona. Manje inkukhu zomchini ezifuna ukusoroga ziyatefa. Jama ngikhambe ngiyokulungisa. Ya ngifuna ukuchecha inkukhu zamisa. Wena squad unobudevil wena. Fire. Unobudevil wena.